Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. So now on this particular video ngizothanda ukuthi sikhulumeni Siya Mhlongo waseKhosini. Siyakhumbula ukuthi wamiswa emsebenzini ngesikhathi kune video eyayitrend laphana kuthiwa ke Siya Mhlongo nomunye obengumathandana wakhe something like that, you guys, owayebonakala elimele engathi ugwaziwe ntontoni enegazi lapha ebusweni ntontoni. Usiya ezwakala ethi ngene emotweni kuhambisa esibhedlela into ezinjalo. I think I did a video kuyo le channel. That's why sometimes mangayenzi video about a particular story, mangibona sekunesinye story ngizoza with an update. So because ngayenza video ngoSiya Mhlongo, so ngithe mangibona lesi story ngacabanga ukuthi ngcono mhlawumbe ke ngize with an update when it comes to ke udaba luka Siya Mhlongo. Siyazi ukuthi umsakazo Ukhozi FM, yes of course guys, ngumlandeli Ukhozi FM. So izinto ezenzeka kuba ngabasakazi boKhozi FM sengamane ngihlale ngiziposta njalo because you know what I mean. So ke wamisa ke emsebenzini ngaleso sikhathi kuthiwa ke allegedly ushaya ke omunye wakhe kade bethandana something like that. Ubezwakala kule video ethi gibele emotweni kuhambisa esibhedlela loya engafuni engathi mhlambe uyesaba into ezikanjalo. Bendikwazwakala ukuthi kuthiwa it wasn't the first time Usiya embeka isandla loya bhuti something like that. Bafethu wamisa emsebenzini ke bafethu. So ngingabona esinye story ngangenze update, I'm sorry, but now ngizoyenza update when it comes to lesi kuthiwa ke awukaziwa ke awukacacike ngekusasa lika Siya Mhlongo when it comes to Ukhozi FM ngoba akakabuyeli akakazwakala indawo emsakazweni something like that. So kuyacaca ukuthi mhlambe lo nyaka nje uzophela engekho Siya Mhlongo. I think ngingabona somehow la bekubhale khona ukuthi ngathi kwafika la ke laphana ezindaweni asebenzela khona ukusetshenzelwa khona when it comes to Ukhozi FM yobuza mhlambe efana indawo achaphela ukuthi umsebenzi kwase kuthiwa kuzolindwa ke icala lakhe liphele something like that allegedly. Okay, but anyways ngizofunda ke la kubhale khona about Charles Khuzwayo ethi na akacace ngekusasa lika Siya Ukhosini. So kuthiwa ke akucacike ngekusasa lika Siyabonga uSiya Mhlongo emsakazweni Ukhozi FM njengoba ke kuzophela lo nyaka engazwakali emoyeni. NgoLwesithathu ke inkantolo yemanje yaseThekwini iphinde yalihlehlisa icala abhekene nalo lokushaya ke alimaze umlisa ona 29 owayesiqandamathe sakhe. Inkantolo ithe icala ilihlehlisela uJanuary 8, 2025 ngenxa yokuthi ke isaqoqa istatement eziseka ubufakazi bommangali nommangalelwa, right? So Usiya kuna 40 ubevele phambi kwemanje umnumzane MCBya nomshushisi ke unkosikazi S Hussein. Kwenzeka lokhu nje iphepha lehabule ngemthombo yalo futhi ukuthi Usiya ongaphandle ngesixwayiso useke wanikela emahofisini akwa SABC ngenhloso yokucela ke ukubuyisela emoyeni, kodwa abaphathi bokhozi bashaya phansi ngonyawo bathi udaba lwakhe basebethi ke udaba lwakhe bayoze balumunyunge uma sekudlule icala abhekene nalo. Seyoqaleni okhulumele SABC uMoni Siyapulela wathi Usiya uyena wazicelela ukuhoxa ekusakazini uhlelo alusakaza phakathi nezinsuku ke ngo8 ebusuku uhlelo luthe ubusuku obuhle something like that. Yes, now ebuzwa ke ngoLwesibili ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi Usiya unqatshele ukubuyela emoyeni. Umoni uthe abaphathi bokhozi basamile emgomeni ukuthi ke izindaba eziphakathi kwabo nabasakazi abazidingidi nemithombo yabezindaba noma isidlangalale nje. Usiya wazinikela emaphoyiseni ngoSeptember 6 emva ke kokuvulelwa ke icala lokushaya ngoba isinqandamathe sakhe ngoAugust 31 kulo nyaka. So ngalolo suku ke kwasabalela izinkundla zokuxhumana amavideo ayeveza lomsakazi nalomlisa owayexaza igazi ebusweni. So ke Usiya wayezwakala emnxusa lomlisa ukuba agibele emotweni ukuze amphuthumise isibhedlela, kodwa ummangalo wayenqaba. So lomlisa ke wasola Usiya ngokumshaya ngenxa yokugajwa ke isikhwele ngoba ebone ummangali evalelisa kwenye indoda ngokuqabulana emoyeni. Ngokuqabulana emoyeni I straight. So ke didwa iloko ukuthi ngokuqabulana emoyeni mhlambe kwase kuba isikhwele sokuthi wawuqabula like emoyeni, I mean really. But anyways babebuya kokugubha usuku lokuzalwa luka Siya kwenye izindawo zobumnandi eThekwini. Ummangale wathi kwakungaqali ukuba Usiya ambeke isandla. Usiya waphika walala ngomhlane ke ukuthi uyena washaya ummangale, kodwa wazivikela ngokuthi babedunwa imoto. Kuyacaca ukuthi Usiya oke waqopha umlando ngokusakaza kuKhozi na kwiMetro FM
You guys, ukuthi waqabula emoyeni kuyangixaka ngempela you guys. Okay, so sorry you guys, kuyacaca ukuthi uSiya okay waqopha umlando ngokusakaza kuKhozi FM nakwiMetro FM uzokuba nokhisimusi omnyama ke njengoba seloku agcina ukusakaza ngoAugust walonyaka njengoba ke Toho uhola ngamahora awasebenzile we kuzoba nzima ke njengamanje ngohlelo lwakhe lungubhande emtshelekwane njengoba ke kusagida kudedelwana kusagida kudedelana ozakwabo okubalwa kubo ke uNoziphozulu uLonda Mbatha uzama msele kulihlophe ubingelela Mpanza nabanye kusho ukuthi ke they are holding on when it comes to ke uSiya bambambele njengoba ke engakabuyela emsebenzini ibona abelokhu ke besebenza when it comes to that particular show kaSiya. So I do not know ngiyabona lolu daba ngisengicabanga ukuthi we come back with an update ngoba sabona ke ivideo yayitrenda kaSiya Mhlongo nalo bhuti kwathiwa ke umathandana wakhe kwakuzibonakala kuzwakala kuthiwa ke umshayile so ke ubelimele waphuthwa isibhedlela wavula icala something like that ingakho ke uSiya kuthiwa nguyena wacela ukuhoqa emsebenzini something like that. So caca ukuthi sekafuna ukubuyela kodwa bathe no kuzomela ke at least icala lakhe liphele kuqala bese so yonke into kuyacaca ukuthi yonke into izoba unyaka ozayo because already unyaka sewuphelile bafethu if akakabuyeli manje then that means it's all happening next year. So yeah, I mean bafethu I thought I must just do an update when it comes to Siya Mhlongo something like that. Yeah man, let's hope we work video yami about uZimdola engizwe naye sengathi kuthiwa usephenywa ngodaba lokuthi akukhulumele uSibonge lapho ukhosini kuningi indaba zoKhozi FM ziningi bafethu. Of course thank you so much ukuthi ubuke video ulike usubscribe ushare bese siyaphinda sibonane futhi kwenye ivideo eselandela. Bye.